Asibingelele bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Usiboniso Zuma lo weHoly Nation Bible College nogunyazwe ukuba abheka kakhulu umnyango wezama marriage officers esikoleni sakithi, okwabazalwane nabafundisi abasuke befisa ukuba babe namalungelo okuhlanganisa imishado ngokohlelo lakwa Department of Home Affairs eSouth Africa. Ikhona ke bazalwane shortly information engifisa ukuba sibuke kakhulukazi kuma developments asebekhona kwezemthetho elawula imishado nokuhlanganiswa kwemishado. Ngisusela kwi decision recent ye Constitutional Court la inkantolo yase South Africa ephakeme ebibuka khona indaba yamafa kwezemshado, icase ngicabanga ukuthi idume ngegama lika VCC versus JRM. Mhlamba ngidlule ekutheni ngokujwayelekile eSouth Africa kunama marriage regimes amathathu noma kudume kakhulu amabili noma imithetho elawula ezamafa nempahla yalabo abasuke beshadile. Abantu abaningi bayazi kunomshado obizwa kuthiwa in community of property, owaziwa ukuthi umshado ohlanganisa amafa, bese uba khona nomshado obizwa kuthiwa out of community of property, ukuthi umshado owahlukanisayo amafa. Lo munye wesithathu mhlambe sobuye sichaze uma sende video eqondene kakhulu nokuhlukanisa lezo zinto. Normally ke bazwana into ebiyayenzeke ukuthi uma laba ababili abashadayo beza kwi marriage officer bezoshada bengenayo incwadi esayina kummeli ebizwa kuthiwa i-antenuptial contract noma i-prenup, incwadi ethi uma sishada sihlose ukuthi umshado wethu uwahlukanisa amafa. Uma ke befika kumfundisi noma kwi marriage officer without first having signed that contract, umshado wabo automatically uba in community of property. Ngamanye amazwi uba umshado owahlanganisa wamafa othi okwami okwakho nokwakho okwami. Into ke ebiyaye yenzeke uma ngaba abazalwane befisa ukuhlukanisa umshado wabo, ama marriage officers noma abafundisi siyaye siba advise ukuthi abaye kummeli bayisayine leyo ncwadi bese beza kumfundisi bashada umshado ke osuwahlukanisa amafa. Normally because siyindlu emnyama yonke leyo process biyaye yenzeke after sezenziwe ezinye izigaba, kakhulukazi isigaba sokulobola na yonke imicimbi ebakhona before kube khona umshado wasesontweni noma umshado omhlophe. That's how things have been done in the past years ngokujwayelekile. However, in the recent case engirefer kuyo, lokho ngifisa ukuveza ukuthi sekunobungozi because inkantolo inqoma ukuthi uma ngabe abashadayo noma abashadile beqale ngokwenza umshado wesintu noma balobolana nje, ukulobola nje kwayo ukuthunyelwa abakhongi bayovela without first having signed the antenuptial contract, loyo mshado wabo automatically usuke valid, usuke usukhona. Uma kwathunyelwa abakhongi kwavunyelana kwathunyelwa amalobolo noma ngathiwa anikalunqumo usuku lomshado noma ngathiwa anikayi phambi kwamfundisi, nifana in the face of the law nabantu asebeshadile umshado wabo or in community of property. Ngamanye amazwi ke noma seningaya kummeli after that niyoyisayina i-antenuptial contract, leyo contract ethi nihlukanisa amafa isuke isifana ne-contract invalid because automatically amafa enu asuke esehlangene. Noma ningaya kumfundisi niyoshada, loyo mshado loyo usuke automatically usuwahlanganisa nawo amafa with or without the antenuptial contract because nisayine senuconcludile already umshado according to recognition of customary marriages. Ngakho kubalulekile njengama marriage officer sikwazi lokho ukuthi uma abantu beza kuwe bezocela i-counseling noma bezokwazi ubafisa ubashadise, one of the things that you need to cover in the premarital counseling ukuthi if nifisa ukuhlukanisa i-property noma ukuhlukanisa impahla yenu noma amafa enu kulomshado, before nize nithumela abakhongi, before kuze kuthunyelwe amalobolo, you need to first go and consult an attorney and draft the antenuptial contract i-register because the moment kuthunyelwa abakhongi, the moment ku-celebrate ngokwesintu, loyo mshado automatically usu in community of property. Umthetho ke uthi awusakwazi ukuthi uma usushada umshado wesintu bese uyokwenza leyo ncwadi ngaphandle uma uzokwenza iprocess noma iapplication yasenkantolo, uyoyitshela inkantolo ukuthi sasishada umshado wesintu, siyafisa manje ukwahlukanisa amafa. Inkantolo kube yiyona ezo approve ukuthi you can now go and sign a prenuptial contract.
Ngamanye amazwi uma nifisa ukwahlukanisa amafa niqala niconsult inkantolo izonotify ama-debtors wenu noma ama-creditors wenu bonke abantu enibakweletayo. Only then you can sign a valid anti-nuptial contract. So ke ngibona ukuthi kubalekile njengama-marriage officers nabafundisi ukuthi siyazi le information ukuze one sizokwazi ukuthi kuma pre-marital counseling wethu sibaluleka abantu nge-information eyiyo. Number 2, nathi siqinisekise ukuthi imishado esishadisayo is valid and ihambiselana nokwemthetho wase South Africa. Singashadisa umshado sicabanga ukuthi u-out of community of property kanti it is in first in community of property. Futhi singalenzi iphutha lokushadisa umuntu nomunye umuntu kanti asazi ukuthi kunomunye umshado awenze, because even if umuntu wamlobola kuphela nangashada kwase kuyahlukana, uma usuthola omunye usuyamshada loyaya owalotsholwa washiwa kanjalo unelungelo lokuyomisa umshado enkantolo or ukuyosho ukuthi akakwazi ukushada lo because he or she was once married or is in fact married to me according to ama customary marriages. Iloko ebengifisa ukudlulisa kafishane bazalwane, mhlamba ngikumemezela ukuthi uma bekhona abanesifiso sokuthi bawathola amagunya okushadisa, we offer that services eHoly Nation Bible College. Ungaxhumana nathi kwinamba esizoyishiya ngezansi sikutshela ama details esizowadinga nokuthi sizokulekelela kanjani ukuba uthole leyo designation. God bless you.